Nina bendlula mithedla kwezindi hlahla nazi indaba ze-01KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Nazo ke izona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Ushenge udumele ngokuvalelwa ngaphandle. Indida ngokushiswa kwesikole eDumbe. Kanti amabutho akhala ngokungahlinzekwa ngamabhasi kowesilo. Nina bendlovena amandla sanemukela kwiindaba zethu ze-01KZNTV. Undunankulu Kazulu inkosi uMangosuthu Buthelezi uthi udumele ngokungamenya kwakhe ukuba ke ingxenye yesidlo seyicukuthwana emva komcimbi okodluliselo kwesitifiketi kwisilo isiZulu ngumengameli wezwe Cyril Ramaphosa enkundleni yaseMoses Mabhide eThekwini ngosuku langeSabatha. Ikhuluma nabezindaba kusetshenziswa ezobuchwepheshe besimanje manje imbabazana emahaqa ithi ke yamangala isizwe ngenkosi uMswati wesithathu wasezweni naseSwatini ongumalume wesilo nayo kulomcimbi emtshela ngawe ekubeni yena engazange asithole isimemo sokuya kuwona. Undunankulu Kazulu inkosi uMangosuthu Buthelezi usegxeke ubuholi be-ANC kwisifundazwe eKwaZulu Natali ngokumvalela ngaphandle kusidlo sezicukuthwane esibanjwe ngemuva komcimbi okudlulisela kwesitifiketi kwisilo isiZulu Kazulithini nokumcimbi obubanjelwe enkundleni yezemidlalo ngomgqibelo eMoses Mabhida. Ushenge uthi lokhu kuwumkhuba kade bawuqala abaholi balenhlangano. You know, I've been communicating with His Majesty King Mswati III, the uncle of the king, and he sent a man to phone me from Swatini, asking me about the dinner, and I didn't know much about it. He said the king says that he had heard about dinners. I said I knew nothing. So if you reflect back and look at some of the utterances, some of the utterances of the leadership of the KwaZulu Natal African National Congress, where they accused me and the IFA of trying to muscle in on the king's matter for political reasons, which is utter nonsense. Mrs. Ukhala, as Premier, accused us of this, of muscling into the royal family as IFA. Mr. Tumseni did the same. Then you must understand why I was not invited to the dinner. Imbabazana emahaqa ibeyisichaza ngomsuka wobudlelwano bayo neNdlunkulu Kazulu. In 1954, when King Cyprian unveiled the monument at King Shaga's grave in Gwatuguza, King Cyprian appointed me as his Prime Minister and also as the Prime Minister of the Zulu Nation. I've been there since that time. Where was I feel in all that was happening? Kanti uphinde waxeka umsunguli we-indonsa yesizwe uReverend Professor Musa Xulu ngokukhuluma amagama angemahle ngebandla lama-Anglicans elabekela hola inkonzo kumcimbi okudlulisela kwesitifiketi sesilo wabeke esedlulisa umlayezo wokuthi akaxolise. So I would like it at this briefing to take the blame. If there is any blame to be apportioned, let it be apportioned to me, Mangosuthu Buthelezi. But I do not believe that anything inappropriate was done by His Grace the Archbishop and the bishops. The Anglican Church and His Grace the Archbishop are owed an unreserved apology from the Reverend Professor Musa Xulu. Ezindabeni ze-01KZNTV ngingumqondisi miyeni ngise-Richards Bay. Abafundi nabazali besikole kanye high esendaweni yaseBilanyoni eDumbe enhla eKwaZulu Natal sebezokolisa ukudumala ngesigameko sokushisa kwesakhiwo sengxenye yesikole sabo. Kubika ukuthi ngesonto kusekusha ke kulesi sikole okuvela kwizinsolo zokuthi kwanqatshela abafundi bebanga le-10 umcimbi wokuvala unyaka phecelezi matric dance abagcina befune ngenkani ukuba ke yenziwe nokwathi emva kosuku olulodwa nje vo yenziwe kwasaka isikole ke sishisiwe.
Leli elinye lamaklasi alesi sikole okuyikanye kanye high school okuvela ukuthi belifundela abafundi ba grade 11 okuthe ngesonto ekseni kwabonakala linqonqa ngomlilo. Njengoba uzibonela ke mbukele ekhaya uthayela lo obukade uwuphahla osuwile kuphinde futhi kwasala phansi nezinsimbi zamadeski okubonakalayo ukuthi amaplanga akhona nawo ashile amawindi nakhona ambobombobo mawubukisisa nakuona futhi kuyacaca ukuthi aqhonyiswe umlilo. Ngokuzwe kwembeki engaqinisekiswa kuvela ukuthi kusolwa abafundi mayelana nalesi sigameko ngokuthi bona abashisile ngoba benqatshelwe umcimbi obizwa nge-magic dance. Kodwa eminye imbiko engaqinisekiswa eyokuthi engathi nembango yangaphakathi esolala ukuthi yona ehelele ekutheni ukuze kwenzeke kanjena. Abafundi bathi sebaphazamisa lesi sigameko njengoba bona balindele ukuthi baqale ukubhala. Kusho kwesikole sethu kusiphazamise kakhulu ngoba sithi masiphuma emakhaya because emakhaya soke si-safe bese sizanala esikoleni sizothi la esikoleni sisithola ukuthi si-safe sokwamanje asisithola ukuthi asikho safe ngoba isikole sesishile kanti futhi nokubhala kwethu sesiyaminyana emaklasini asikhona nokubhala kahle ngoba isikole sishile namaklasi aseyashoda. Siphatheke kabuhlungu kabi ukusibona isikole sethu sishile because sisehlele emakhaya sibona kuma social media ukuthi la esikoleni sishile isikole masifika vele na kanjani isikole leshile buye nawo lawo amanye amaklasi vele ayavuza bese ngaphakathi esikoleni sithi sibhala sibe siminyene imvula ingena sibhala kodwa ibimvulo ingena imanje samaphepha lawo esibhalela kuwo sivele singenawo amaklasi bafika bawashisa amaklasi lawo besivele singenawo. Sibhlungu kabi thina masibona isikole sesivutha nje nezingane zethu kusho ukuthi ayiphepile mangabe ifunda lapha ngoba konke sikubona basekwenzeka nje sikwazi ukwenziwa ubani ngasiphi isikhathi. Thina njengabasebenzi bayesikole siyasithanda lesikole sila ngoba sizifuna ukuthi sisebenze ngaso sibe clean sibe sihle kube isikole esibukekayo kodwa ngezinto ezenzeka esikoleni siyamangala ukuthi ubani lo wenza okubi phakathi kwesikole esisebenza kuso thina esithola isinkwa ngaso. Obomnyango wezemfundo usigxekile lesi sigameko wathi basathumela ithimba ukubona ukuthi ngabe ikhona ezinye indlela ezodala ukuthi abafundi bengaphazamiseki ukuze bezobona ukuthi bafaka luphi usizo. Ama-class azosetshenziswa u-matric awazange azathinteke kodwa ukuthinteka kwesikole ukuthinteka kwawo wonke umuntu owakhela isikole nosesikoleni. Ngakho-ke siyafisa ukusho ukuthi lo bugebengu obenzekile abuvumelekile and siyathemba ukuthi amaphoyisa azoqinisekisa ukuthi laba abenze lokhu bayaboshwa. Kanti okhulumela amaphoyisa kulesi sifundazwe useqalisa uphenyo emva kwalesi sigameko. Kuvula icala le-Asine Police Station ePaul Petersburg emva kokuthi ngomhla ka-29 ku-October ucomplainant wathola ucingo olwalubika ukuthi isikole siyasha okwathi-ke mehambe yobheka wafika wathola amadeski ihlalo kanye ne-chalkboard ebekade kwelinye lamaklasi kushisiwe. Izimo-ke eziholele ekutheni-ke kushiswe isikole zisaphenya. Kanti nabaholi bomphakathi basigxekile lesi sigameko sokushisa kwalesikole. Simo sishaqe kakhulu uma sithola udaba njengalolu sivuka nje ukuthi sekushiswe isikole ngendlela esisithanda ngaso lesiya sikole. Lesiya sikole igama laso ikanye kanye high school. Isikole esidala okuyisona abantu abaningi abaqeqeshiwe sinonesi sinothisha sinabameli kulesiya sikole. 2 ngonyaka ophelile ama results aso futhi abe mahle kakhulu because isona sikole besihambe phambili kwizikole zonke zasedumbe. So ubhlungu nje esinabo ukuthi ubani lo obenonya ukuthi ashise lesi sikole ekubeni azi kahle futhi sekuyizinsuku zokubhala kuka matric kwephepha lika matric. Yena ke umeya wasedumbe umeya umkhabela njengoba ke echaza ukuthi yabakhathaza lento ngoba kuyisikole abathembele kusona nesenza kahle kakhulu kumatikuletsheni yaveza nokuthi bahlelile ukuthi lempela sonto esiyakuyona bazohlangana nabo abazali bakuyona le ndawo njengoba nabanye sikwazi ukukhulumisana nabo bazokalise ukukhathazeka bethi kuyaqala ngqa ukwenzeka isigameko esifuzelisi. Ngotebo Hosbisi ngisebilanyoni eDumbe.
Lubhodla umlilo umbimbi lwamabutho emgungundlovu maphakathi kwaZulu Natal ngokuchayiswa ngamabhasi ayizobalanda ngesikhathi kelindele kuyokwembatha isilumo isiZulu emcimbini okwemukela isitifiketi enkundleni ezemidlalo eMoses Mabhida eThekwini. Laba bakhala ngokuthi asigcinayo ngesethembiso esenziwa emhlanganweni owawubizwa Undunankulu wesifundazwe sakwaZulu Natal uNomusa Dube-Ncube lapha aqinisekisa khona ukuthi umgungundlovu uzothola amabhasi angama-20 kepha kufikanga ngisho nelilodwa nje vo ngomgqibelo. Adinwe aganunwabu amalungu ombimbi lwamabutho emgungundlovu njengoba ekhalange ukuthi izinto zokuthutha kwavunyelelanga ngazo emhlanganweni eMoses Mabhida azifikanga ngomgqibelo ukuzolanda abantu. Sixoxisane nawo lamalungu ombimbi emahhovisi 01KZNTV emgungundlovu abeka kanje. Ngosuku lwomgqibelo sigcine samabutho ombimbi singakwazanga ukuthi siphumelele ukufika eMoses Mabhida labe kade kuhlangana khona amabutho wonke umuntu nomama nentombi nezizwe zonke bezikhona nje sivakashela. Kahle sibe nenamba ye-transport. I-transport sihlale phansi imhlangano. Cabanga ukuthi mhlambe 2 weeks sihlale imhlangano. Mhlangano emibili nomthathe sihlalile. Kuhlelwa yonke into i-transport konke nje kufanelekile kumcimbi. Uzokhumbula ukuthi umbimbi lwamabutho ngezinye zezinhlaka ezikhulume nethimba le-1KZNTV ukuveza ukuzimisela kwabo ngokuya emcimbini wokubukezela kwesitifiketi kwesilo umisiZulu kwaZulu ithini eMoses Mabhida eThekwini, kanti laba bathe ukuchayisa kwabo kubehlise isithunzi njengoba ke babethenjiswe inqwaba yamabhasi. Laba bathe bafuna izincazelo njengoba lesenzo sithunaze igama labo ngemumva ke ukuthi amabhasi engafikanga kanti bona babezinikele kulomcimbi baze bagibela beyeThekwini emhlanganweni ngezimali zabo. Qhubekise kunje kuze kuyoshaya ngempela ke manje sekutheni sekushaya usuku lokuthi siyonqunga isilo. Bazi ukuthi yonke into ihlelekile ngokunjalo nathi siyabaholi babo sazi ukuthi yonke into ihlelekile njengoba bathi sikhuluma sihlelile. Kodwa mase kushaya isikhathi sokuthi kuyahanjwa. Mase sifonela abaka transport asabathuli. Mase sifonela labo besibanikezwe sibanikeza umnyango ukuthi asoxhumana nabo njenganabadidiyeli sixhumane no driver sibanikeze ukuthi sotholana kanjani nabo ukuze kwazi ukuthi amabhasi awuthatha abantu ehamba igodi ngegodi ezobahambisa lapho kunomcimbi khona asathula umuntu. Siyafona amabutho abhizi ngemumva ayasihloloza ukuthi ayibo nasi isikhathi siyahamba isikhathi ebenisinqumile siyadlula kwenzakala. Siphindele kwaze kwaba kathathu eMabhida bekuyimali leyo kanti kudlalwa ngathi sizokhokhela ubani le mali lezi indleko ngoba ngconto abavumanga. Sasobona thina ukuthi sizokwenza njani sizoqhatha kanjani sezinzwizwa ngoba lento ingaphakathi kuthina into yethu le esingeke size siyilahle ndawo. Okhulumela ihhovisi likaNdunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uLinox Mabaso uthe basazokwenza uphenyo ngokuhlela komcimbi nakho konke okuhambe kahle nokungahambanga kahle. Siyazi nje kancane nje ngokulwazi oluqhamile ukuthi ukhona indawana ezivele namba ezinye zazo ukukhokhela ukuthi amabhasi azole sezibhekile ngandlela thize eyokuthi bakukhona bangabona into linye ngodaba lokuthi amabhasi okufuneka lithakane. Impiko ukubona bonke abantu abehlela bayayihlanganisa njengamanje ukuthi lo mcimbi uhambe kanjani, ukho kuhambe kahle, kwenziwe yini kuhambe kahle, ukho kwenza ingqinamba, kwenze yini kwenza ingqinamba. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake siye ey'tolo siyabuya futhi mbukele nezinye zendaba zethu. Nina bendloveni amandla nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo kuyizona esithi yizo ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Ushenge udumele ngokuvalelwa ngaphandle. Indida ngokushiswa kwesikole eDumbe. Kanti amabutho akhala ngongahlinzekwa ngamabhasi kowesilo.
Inyunyana emele isebenze ezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal nehawu ithi kumele ke isebenze zikulungele ukuya ke esitelekeni esingukhukhulela ngoqo uma ngabe umqashi ehluleka ukuvumelana nezingxoxo zabo zokungakwemukeli ukunyuselwa kwemiholo yabo ke ngamaphesenti ama3. Lo ngusakela nobhala lenyunyana esifundazweni uNtokozo Nxumalo uthi yize bekhathazekile ngokusala dengane kweyigule ke izibhedlela zikahulumeni uma kuya ngokuthi begcina bekulesi siteleka kepha unganyuselwa kwemiholo kuleminyaka emithathu sekungaphezulu kwamandla ezisebenzi. Njengendlela yokufuqa umkhankaso wokuphoqa uhulumeni ukuba abuyekeze isinqumo sakhe sokukhuphula umholo wabasebenzi bakhe ngamaphesenti ama3, ikakhulukazi abezempilo abangamalungu enyunyana inehawu kanye nezinye inyunyana zalabasebenzi seyithathe isinqumo sokubhikisha njalo ngesikhathi sekhefu kanti zisebenzisa ngokungenela ukukhulela ngoqo wesiteleka uma ke umqashi egcina ke engagodluki kulokhu. Njengoba sazi ukuthi kwingxoxo esibe nazo nomhulumeni ongumqashi wama public servant sifike lapho khona kuthiwa seku deadlock because umqashi usinikeza 3% abasebenzi abanqabayo abantu bafuna ngaphezulu kwe-CPI. So namhlanje nayizolo kune conciliation esikhona sikuyona lapho khona siyofuna khona certificate ukuthi sikwazi ukisitelekeni. So thathe isinqumo yenza ama unions onke ku public service ukuthi sibe nembhikisho khona endaweni zokusebenza ngesikhathi zamalunch. Every year siyazi ukuthi ama policies esinawo sonke ayenyuka ngoJuly. Abasebenzi bahulumeni kuba west kakhulu ukubona njalo ngoJanuary kunyuka even ama medical aid. So labasebenzi esikhuluma ngabo bona basahola isalary ka2019 because ngo2020 bayithola ngeincrement nango2021. So uma kuphinde futhi nango2022 umqashi esathi unikeza u3% abi azi kahle ukuthi for the past 2 years akanikeza abasebenzi increment verse obviously abasebenzi baphila ngesalary engaphansi kwencindezi. Okubakhalisa kakhulu laba ukuthi ke sekuphele iminyaka emithathu enganyuswa amaholo abo kanti lokhu sekunzima kakhulu kwazise isimo sokuphila kuleli sesikhuphuke ikhawu kanti kabasakwazi ke ukumelana naso. Ikhalazo ngesimo semtholampilo kahulumeni engagculisi nayo ke kayisalanga ngaphandle kanye ke nokungaqashwa kwabasebenzi. Indawo zokusebenza kaHeritage ezibhedlela azikho isimene right. Inqalasisinda ayikho indawo right. Ubuka nje isibhedlela eEdington sineminyaka isibhedlela sabakhona kodwa mobuku infrastructure ngaphandle yabona ukuthi njani la sisaba nenkinga ngo2021 ngo2020 where ama lift bengasebenzi khona but abasebenzi ba expect ukuthi bakhuphuke ngetebhisi baye emawodini baye ema-officeini including not abasebenzi kuphela nama patient azosebenzisa isibhedlela. So ingalasinda kahulumeni kaHealth indaba ekhona eyinkinga ekade abakhona esibona ukuthi uhulumeni awukho ayimisele ngakho umnyango wezempilo ukulungisa ingalasinda eyibhekene nazo kaHealth. Beside even nje infrastructure even ushoda kwabasebenzi kaHealth sinenkinga ukuthi amanesi ayashort odokotela abasebenza i-support staff bayashort ngesikhathi be-retire abanye be-resign abagcwalisa ama-post. So kunabantu abazimsebenzi abantu abawu5. So for the past 4 or 5 years siyabona uhulumeni ukuthi ukuresign kwabasebenzi nokubadismiss emsebenzini indlela yokurechange ngoba ama-post awasagcwaliswa. Lokhu kuzoqhubeka kuze kube kuphuma ke isinqumo ngosuku lwesiteleka kanti izibhedlela ezifana neEdington, iPrince Mshiyeni, Tshelejuba, Madadeni nezinye ngezinye ke zeyibambe iqhaza kulembhikisho. Indabeni ze-01KZNTV kubi kuntomkhona Mvubungi seThekwini. Umnyango wezemidlalo amaciko namasiko KwaZulu-Natal ohola kungqongqosho Amanda Mapena usingathi uhlelo lokufundisa ngomlando amasiko nezinto ke ingamagugu esizwe nokuhlelo lweinsuku ezintathu sePremier Hotel eRichards Bay enyakatho KwaZulu-Natal. Ngalolu hlelo uhulumeni uhlose ukubuyisela kintsha emasisweni aphinde ke iziqhenye ke ngamasiko ayo. Omama ababambe iqhaza ekuhlolweni kwezintombi abavela kwizifunda ezahlukene KwaZulu-Natal baphume ngobuningi babo ke emhlanganweni okucobelelana ngolwazi maqondana ke nokufundiswa kwamanxusa ezamasiko. Nomhlangani ke wesitsuku esithathu uhlelwe umnyango wezemidlalo amaciko namasiko esifundazweni kenhloso kokufundisa nokugcizelela ukuhlonisha kwesiko nokuhlonisha kwezinto ezingamagugu esizwe. Omama bakhulisa umuntu holistically. Kusho ukuthi bayabheka izimo zasekhaya babheka ukuthi ingane ikhula kanjani yize kwesinye isikhathi kuba khona izingane ezilimalayo in the process of growing up through GBV
okusho ukuthi phecelezi gender based violence, abanye bayadlengulwa nendlela bakhulisa ngakhona through psychosocial support nokubambisana neminye iminyango kahulumeni ne-parenting as a skill nokuthi ngokomthetho ukuhlonipha nje kwe-Child Act nezinye izinto ezibalulekile ezenza ukuthi umntwana wentombazane akhule njengomuntu ophelele kuze azofinyelela mhlawumbe esigabeni sokuze aze ashade. I-emphasis okwamanje bokuthi ukukhuliswa kwabantwana amantombazane kodwa sineningi iduty lokuthi sikhulise nabantwana abafana. Esiphinde sak-emphasize la ngaphakathi ukuthi ibuthe elincane lifundiswe indlela ukuthi baphathane kanjani nodadewabo in the society. Lona-ke akusiwo nje umsebenzi oqondene nalomnyango owodwa, kodwa-ke basebenza njengohulumeni babambisaneke nomnyango wezemfundo uqhuba wona lo mkhankaso noma umsebenzi. Emasimelana simele uhulumeni. Asikhulumi njengo-sports, arts and culture. Sikhuluma njengohulumeni. Khona into ebesiyenzile behavioral change code of conduct esayinwe yibo bonke bo-MEC. Ingakho ngithi mhlambe nibonile i-approach ishintshile kune-program ebizwa ukuthi RRR, repositioning, realignment and rebranding. Ama-programs anjengalawo kusho ukuthi kuwo wonke, not only Department of Education, i-Department of Social Development, kuma-programs of victim empowerment, distributive justice, parenting, children. Omama-ke kuyibona bahlala ney'ntombi beyifundise ngamasiko, nabo-ke bebeyingxenye yalo mkhankaso, nabo-ke baphawulile ngakho lokhu. Thina ngesikhathi sisakhula thina behamba esikoleni uyidlela inkobe uphuza amanzi. Manje ingane zidla ochizi, zidla zonke lezi zinto ezenza ingane zishiselwa amagazi. La kufanele ingane noma siyihlola kube nezinto ingane ezinganikwa zona noma inikwa phela ngoba kuthiwa ziyadingeka egazini ngaleso sikhathi. Hayi ingane ukuthi sonke isikhathi uchizi, iqanda, ubisi, oma yogurt, zonke lezi zinto. Akidle nje ingane inkobe. Futhi ingane ake igadwe kakhulu. Kungadedelwa ingane ukuthi hayi ngoba uhambile uyotadisha kosibani bani. Saphasa sonke nathi safunda sizinto ezithile njengoba nisibona nje azange siyotadisha emzini womuntu. Kuphindeke kwakhanyiswa amakhandlela njengengxenye yokukhumbula labo omama abebeyibambile nabo iqhaza kule ndima asebedlulile emhlabeni. Lesgezi indaba ze-01KZNTV, mina ngengosamukeliso Nqulunga bengiseRichards Bay. Namuhla kuhlangana unyaka abantu bakuleli baphuma ngomningi bawo bavotela amaqembu ahlukene ezombusazwe kubaphathi kohulumeni basekhaya obile kade lungonyaka owedlule. Kulolu khetho kubonakala kwezinguquko eziningi kakhulukazi ngomasipala njengoba amanye amaqembu ephumile kuholeni komasipala kanti amanye kasebenza ke ngokubambisana. Ekhasini lenkundla yethu yezokuxhumana Facebook elithi 01KZNTVNews baphawulile abantu kumbuzo othi yini abaziqhenya ngayo ethinta intuthuko esiyenziwe ngubuholi ababukhethe endaweni abahlala kuyona kanti babese bephawula kanje. Kanti unomthandazo Ntshali uthi ngakithi inkosi yami akukho lutho eAlfred Duma kaWard 17. Ichwanela Sembo ichwana uthe Mhlathuze kaWard 7 asiboni mehluko ngikhuluma nje asinagesi istemkoko sigeleza manje namanje sekuyophela unyaka wesibili ugesi ungekho kanti uMashuku uthwala uthi lutho nje kuWard 7 ebaqulusini emakhwatheni lutho njengoba lena nje imoto izolala egangeni asinamanzi asinagesi. Kanti umphile nobuhle uthe Big 5 Hlabisa kuWard 4 angaboni lutho saphuza amanzi nenkomo nokuba siyaphila nje sibonga uNkulunkulu ngemvula. Kanti umpilo enhle Ngcobo uthe Mhlathuze municipality kwaWard 5 hayi akukho nje abasakwenzela kunalokho bafika basonela umgwaqo nje ngikhuluma sihamba phezulu kodaka. Kanti usiphelele Mdletshe utheke umfolozi kaWard 8 umgwaqo sinawo amanzi futhi ayaphuma. Kanti usithembile Dlamini uthi kaWard 2 kwaMbonambe elethi ikhansela lifaka abantu abaningi emsebenzini baningi kakhulu abathola amatoho vela ngeke athathe iward yonke so long sizobona bambalwa kuhle lokho. Uthi liphinde futhi liyasinakekela kakhulu ngamanzi uthi avele ibizwa lisabele efike nezimo eziphuthumayo uthi thank you Mr Amos Mfaniseni Mtshali sibonga lokho nje singomakhelwane sijabule kabi. Kanti uNomfanelo Manqele kwaNongoma kwaWard 11 uthi selokho salikhetha sagcina ngokuzwa ngalo mhlali bongabavoti seliveleke lagcina la ulahla phansi umthwalo seswele nokuthi ke simthola kanjani.
Kanti ubongubusa lo Mawandla ophongolo local municipality kwa 115 uthi inkatha yazifakele ikhansela esingalazi ngoba vele kungeselela sendaweni nomphakathi nawo waluvotela nanamuhla ke emva konyaka akasilazi eyidingo zomphakathi angifuni nokuyikhuluma. Kanti uphindile samkelisiwe uhlelo lenkosi uthi kuyilembe district kwaDukuza municipality kuwa 25 akukho lutho engathi sekwenziwe ikhansela lahlelo ukuhambisela imizi eyishonelwa amanzi alina inhlonipho liyadlova nje uma likhuluma nabantu. Kanti uyentombi Mantshinga kwa 25 ematshana ngaphansi komasipala omhlathuze empangeni uthi akukho ntuthuko kunalokho kuhanjwa kudliwe indawo zabantu nje into ababhizi ngayo. Ake siphinde sithi ishelele ezitolo siyabuya futhi nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukeleni nabesilo nisabukele zona indaba ze01KZNTV nazo kizona esithi yizo ezihamba phambili. Ushenge udumele ngokuvalelwa ngaphandle. Indida ngokushiswa kwesikole EDUMBE. Kanti amabutho akhala ngongahlinzekwa ngamabhasi kowesilo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18 rand 16 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngo20 rand 94 cents kupondo waseBrithani libe ngo18 rand 3 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona $1647 52 cents ounce kuthi intengo yalongahluziwe yona ibe ngo92 81 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kwehlukene imbono ngomdlalo wamanqamu umqhudelwano weMTN 8 ozoba ngomgqibelo enkundleni Moses Mabhide eThekwini ngehora ke lesithupha ntambama. Lo mdlalo uzoba phakathi kwamaZulu uSuthu Mabheshankone kanye neOrlando Pirates ekaMagebhula kanti kubheka ukuthi ke kubeke ngosezingini njengoba amathikithi awo lo mdlalo ethengiseka phela emva kweinsuku nje ezimbalwa eqalile ukuthengisa. USuthu lubungaza ke iminyaka ngama-90 lwasungulwa kanti ngakolunye kuuhlangothi ezikaMagebhula zona zibungaza iminyaka ngama-85 zasungulwa. Kuzobe kuyigame emnandi mfethu although ngeke kube khona amagoli amaningi ngoba siyabona ukuthi amathima are very strong defensive Pirates enza kahle namaZulu enza kahle kodwa ngeke ngaba nephupho elibi izolo angazi noma libi noma njani ngize ngavuka ngatshela uJosta ngathi ngiphupha uma nge-celebrate ekhona yena ngazi ukuthi kade kwenzakalani. Underdogs when it comes to the final, I mean all both teams they worked hard to be where they are. I mean you have to understand what it was all top 8 teams that qualified for the situation, but the 2 best ones are left. So you can't say AmaZulu are the underdogs as much as I'm vouching for a Pirates with win because of the campaign, the last legend standing. It's one of those games that we just go in there like, you know, just blindfolded and we just want to watch great football, you know what I mean? And I think that's what we're going to get. I mean, the stadium is already packed. The only thing that we need to see is the boys going out there and playing good football. Uzobona amatenda ayela azobe ngonke stadium sonke yonke imbombo zokungena stadium kuzobe kunabantu abakhona lapho uma recharge uthola startup eksaka MTN uzoba senhlanhleni yokuthi ukwazi ukuthola khona amakepisi azobe khona lapha khona ama water bottles ama key ring kuningi nje kuhlukene nezikipa. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othathu oshisa ikhova zasedlebe kwakosha neyisemabedlane. Okamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.